amaningi ahlukahlukene. Sifisa nje ukwazi ukuthi-ke umeya ngoba la ebize umphakathi amawadi swagwani kuyakwadi for ukuthi mhlawumbe inhloso yakhe yokubiza namawadi la nomphakathi walala ney'nto sibone khona ney'nduna la inhloso yakhe yini. Sikulo mjikelezo obizwa nge-IDP kumele ukuthi Integrated Development Plan. I-program lena ephoqa ukuthi before we do anything as government, as municipality, we must consult to the people. Silapha-ke ukuzo-reporta ukuthi yini sikwazile ukuyenza successful. Imaphi ama-challenges akhona mayekho. What is the budget esinayo? Amanye ama-program namanye ama-project imaphi. That's what we have reported. The idea ukuhlanganisela ama-ward today silawa amakhasa sise-ward 3 sesiwuhambile umjikelezo. For instance, saqala ngomhla ka-12 kule nyanga senza e-ward 13 kwahlabisa sahlanganisa ama-ward nakhona aye-4 samova seza eMdletsheni e-ward 6 last week sabahlanganisa nakhona. Today is the last day lapho sifuna ukukhuluma khona nomphakathi sixoxe nawo, interact ngama-program, report to them ukuthi yini esinayo, report to them ama-plans abo ethu so that sibenze bashare. We want ideas from them, we want the input from them. Yikho lokho kwenza ukuthi namhlanje sihlale nabo, sihlangane nabo, sikwazi ukuxoxa. Today besizothula i-budget yethu kumasipala uBig 5 Hlabisa, i-budget ewu-242,599,625 rand. So ileyo ebesiyixoxa ine-income ke khona. Income idalwa ukungena kwemali, meaning ukuthi kunama-rates siwa-collectako which is 31 million budget nama estimate for a year. Sibe ne-refuse collection 1.9 million esilindele. Sibe ne-equitable share from the national government 155 million esilindele. Ziningi-ke nemiki yethu we are expecting 24 million. So i-total yalo mali will give you okuningi engakushongo nokuningi engikushilo, but will give you total ka 243 million 599,625,000 rand. Now uma isiphuma le mali u24 million mainly iwona cover infrastructure okungaba imigwaqo, kungaba amahholo, kungaba ama-crash nokunye okuningi sisebenza kuyo le mali. Bese kuba khona nemali kagesi. Imali kagesi this time around, last year we had 2.6 million. This time we have 8.7 million. Kulo 8.7 million, or let me start by saying 2.6 million already sesuspendile i-project yokukhanyisela umphakathi wase-ward 4 and ward 2 bayaqeda-ke Friday, this coming Friday njengoba Wednesday uyaqeda so contract move out umphakathi uzosala ujabulile. So we are quite impressed with that. Si happy kakhulu. So maningi ama-challenges enginawo. Bese kuba imali esithi 8.7 million ezoba available from umhla ka-1 kuJuly. La sifuna ukwenza i-power station. We are trying to sub-power station. We are trying to address into ye-load shedding. Njoba ugesi siwazi uqamcishi now and again. As uBig 5 Hlabisa, we are addressing that. But le mali le, the bigger chunk yayo izongena kwi-planning. Ngoba niyazi from the start, it's a new thing in the area, it's a new thing in municipality. So there's a lot of consultation of an yenze. Kufanele kwenza kuba nama-consultant, kuba engineer, kuba ma-planners, and so on and so forth. So the junk part or portion of this man is planning. Kuncane siyokubona maybe in the near future or the next coming financial year sizobonakala si-eda imali ngoba the actual power station izobe siyakhiwa. Ngifisa ukuthi ke
because la Big Five Hlabisa sinamakhosi ayisithupha kodwa we are looking ukuyakha kule ndawo esikuyona. It's either uMakhasa, Nqobokazi or Nibele. Okwethu kuba as Big Five Hlabisa engage la makhosi siwanxuse ukuba asilekelele ukuze le ndawo ikwazi basinikeze indawo sikwazi ukuyakha le power station. Ugesi ulekha kakhulu endaweni zasemakhaya. Njobuzwa into load shedding bayakhala abantu mabekhala ngawo uthola ukuthi ukudla kuyabola emafrijini. Umonakala ayasha ama appliance this and that. There are so many experience akho all of us here. But we are fortunate kule nyanga le nenyanga ezayo ngoba ngeke kube khona load shedding because yeah, okay because we want to invite you. But we are saying whoever is voting, we invite ukuthi abantu let us vote for the change. The ruling party ANC has failed all of us. Therefore, load shedding is one of the crises. We want abantu ukuthi ngifuna abantu bavotele IFP ngoba I know ukuthi vote is a secret njobe nami nje elami vote liyimfihlo. Angingabatshela abantu bavotele IFP, but I'm inviting ukuthi more people must do the same or similar thing. Sidlule manje, we have 30 years with democracy. Not 30 years sefana manje masivota singavoti ngokuthanda kodwa sivote ngokubuka isimo sokuthi siza kanjani. Look at the crisis. Ama graduates are sitting at home unemployed. Look at the rate of unemployment. Look at the rate of corruption, the rate of crime in Yakithi. We want to address them. It's an opportunity for all of us to go and change it or revise it. If not, we should go to see a Gomorrah. Lelizwe lakithi South Africa kuba iGomorrah neSodom. So people abavote ngendlela okuyiyona yona. Ngifuna ukubheka la mhlambe endaweni esinihambele mhlambe yiziphi izincomo ositholile mhlambe ke nane mhlambe nezicelo ke futhi abanazo. Ngiyangezwa futhi ukukhuluma ngendaba ukuthi amahholo usuwenzile chabe indawo ezu2 oyibalile ukuthi ke okafiki khona kodwa ke usazoya khona mhlambe abanye bakubuka nje kwamahholo mhlambe njengokumosha imali kodwa ngokubheka la abantu abaningi abasebenzi mhlambe amakhola adinga iholi emshado yayidinga iholi imncwabe yayidinga iholi ngisho inenduna memeza imhlangano iziyayidinga iholi mhlambe nje ungathi ngalokho. Ngingathi mina kufuna ukuthi uma ucabanga you must think out of the box. Ungabuki ukuthi ngoba udinga lokhu manje bese uyitshela ukuthi konke okunye kumele kume. Uma ukuthi isidingo sehola usiboni manje kodwa khona umuntu osibonako. Khona indawo engizazikho ngoba ngikhule endaweni engazi ukuthi amahola sinawo. E.g. Ward 4 Ward 4 la kwaNibele ebangizwe yadingeka iholo. Whether you like it or not, yadingeka iholo lapha. Uye kwaMnqobokazi, excuse me, esigodini ngeke yadingeka iholo whether you like it or not ngoba zisekhona izinto njengobusho imshado imhlangano you name it okudinga indawo ukuhlanganela enesithunzi. Njengamanje in 30 years kufanele abantu bakithi manje baphume ukohlala phansi kwezihlahla balonyeze inyoka njengoba kusemahlathini noma be experience uhlobo le weather ngendlela ehlukeneko ngenxa ukuthi we are not taking care of them. It is true ukuthi the rate of unemployment is very high, but doesn't mean ukuthi asikumisa okunye ngoba kufanele sithole indlela ukuthi sikwenza kanjani. Ziningi idingo babalile amaholo, abanye babala ama crash, abanye babala amanzi, abanye babala ugesi ukuthi kusashoda here and there. But I know from sitting where I am into kagesi I can proudly say umasipala uBig Five Hlabisa we are over 90% abantu abanogesi. Maybe it's a small portion engenawo. Futhi low portion imizi efikako, imizi outstanding, imizi ethuthile. Futhi 10% osela I think is too much. So nemizi ileyo mizi enjengamanje engenawo gesi. Yonke imizi emidala inawo gesi. So we are very proud of that. So ileyo zinto ke singakhuluma ngazo. Yes, unemployment is very high, kodwa sikhumbule ukuthi Big Five Hlabisa is not only the municipality or government, national and provincial. We also have to do something about into employment. But mind you, the economy as South Africa, because of the ruling party, is going down.
It's going down among isibonelo nje factories and firms kukhona avalayo ngenxa ye load shedding. Ukuvala kwawo kusho ukuthi abantu bazoshoda ngomsebenzi. We should be growing the economy, not opposite. Yiko sithi it's an opportunity ukuthi ngomhla ka-29 sayifaka thina kulolu gibe so ikhipha thina futhi. So that's why we're inviting abantu. Employment, ukuba nabantu abangama-graduate bahlezi emakhaya, is a shame in this government. Look at education. Sinama-graduate ahlezi emakhaya inqwaba kodwa kunama-gaps ey'koleni okufanele ngabe ziyafundiswa iy'ngane zethu ihlezi lakabi. So and so on. There are so many others ongawamenshina ama-gaps that we need to close those gaps. Especially in nowadays. When you look at a young person, usene-future, udinga ukwakha umuzi, to support ifamily yakhe neyakubo, akakwazi ukumova if the economy yenza lento esiyenzayo. If singayisukumeli thina, singayicabangeli thina, singazenzeli thina, we're going down kuzoba igomora this country. Mhla ka-29 uma benithemba ke abahlali be-South Africa, iyuphi nenithembisayo ukuthi cha sizothola la siyabona la ukuthi konakele sizolungiselela la, siyabona nodokotela bayamasha ngale nani bathi bale ngaphandle basivakashela baqedela imisebenzi. Mhlawumbe nina kuthini okwenu? Ziningi izinto ezihleliwe njengo-IFP ukuzenza, namely okunye, to mention the few. Uma ubuka i-economy, one, we have to come up with a plan to ratify the economy. Economy it's a topic enkulu nende, because it means one, more address load shedding, economy will grow. Two, more address load shedding, it will mean ukuthi more firms azobuya asehambile and more firms azoba stable, then kusho ukuthi abantu bazoba stable, then we'll address economy. Usafuna umsebenzi, IFP une-plan yokuthi at least 3,000 rand must be paid to kumuntu ozobe safuna umsebenzi. It's going to be a fixed period, not ukuthi uzoba untararanda, ukuze phela abantu bakwazi ukusizakala. Sikhuluma ngama-grant ogogo omkhulu nawengane. For instance, emakhaya in particular, endaweni eyiningi, i-grant kagogo iyona njengamanje elekelela ukuphatha imndeni. We want to revise nayo, i-top up nayo ibe i-grant ebhekile to increase abantu abazosebenza. Ngoma bebancane abantu abasebenzayo kusho ukuthi bazoba baningi abantu abadepende kumuntu oyedwa, but the more people besebenza kuyosho ukuthi bazosizakala abantu abaningi. Therefore, as IFP, there are so many things esithi IFP sidepende kuzo. We rely on umphakathi usinikeze ithuba sikwazi uku-improve ey'ntweni ey'ningi. There is a crime, i-rate ye-crime, sifuna ukuqhamuka nama-systems okucontrola i-crime. Njengoba uzwa upresident uhlabisa did propose ukuthi kumele into ye-death sentence i-review. We are not coming up with the final one, but we're saying the community must come up with an idea ukuthi bathini bona, bathini umuntu odlwengula abantu, bathini ngababulali, nama-crimes amaningi aserious. Zonke lezo zinto lezo-ke ezisiphilisa lubhodlozi njengomphakathi. Njengamanje umuntu wesifazana akasawazi uhamba ngokukhululeka uma seku-after hours. Omama, odadewethu, kwesinye isikhathi they are being raped, being murdered during the day, which is a shame to us as South Africans. Okufanele ngabe siyakusukumela. I-rate of corruption, rate of theft is very high. So we want to change all of those things ukuze abantu bakithi bathole ithuba lokuthi ugovernment abasebenzele. I-corruption is affecting even i-service delivery ngoba esikhuleni sokuthi imali iye emphakathini ayiye emphakathini. We are saying we want to deal with those things. We want to make sure ukuthi imali iya emphakathini, improve service delivery, abantu bayithole ukuze i-quality of life ishintshe. We want to improve as well education. Njengamanje besibona education, othisha basikase ekoleni, kusekhona ingane ehamba amathuba ngamade zifike zikhathele zingasa-concentrate kahle. All of the izakhiwo ey'koleni is a shame kwezinye zazo. Uma qhamuka iphepho, they're easily blown away by the wind. Ngakho-ke
there are so many things first we improve as IFP like South Africa. Therefore, we are requesting, inviting, and urging the community of South Africa ukuthi ayisinikeze ithuba so that we get ama-changes in South Africa for better. Ilokho esifuna ukwenza. Mhlawumbe nje sisiphethe mphela ngifuna ukubheka la etheni nizokwenza njani nina ngalento le ekhona ukuthi uma ngabe usuneminyaka engapheka 30 akusamukelekile ukuthi uqashwe kodwa futhi bayakuveza ukuthi kodwa bafuna amavoti kubantu ayisetshenzisa iminyaka ngisho ugogo nomkhulu ayafuna ivoti kodwa masika semsebenzini kuthiwa masungapheka ka 30 akufanele uqashwe labo nje manje abafundile abala kofuthi abahlenge futhi 16 ngapho. In fact, that's nonsense. Uma ungakazi uqashwe usuzaba no 36 ushuthi ngesystem ka government o current ufanele ungabusaqashwa usoze uyothola imali ke usuna 60 ushuthi the rest of these years wenzani impilo yakhe ikuphi yemali. As IFP we're saying we are doing away with that ngoba we want to give everybody opportunity. Yes, it is true ukuthi i-youth iningi, we need to concentrate with them, but what about other groups? We need to give them opportunity. My employment, we must cater for youth, we must cater for the group. Previously, so previous disadvantage nabo after election. Ngoba i-group okunomdiyo ukuthi cha bona bakwazi uqashwa. 136 nje sophumile lakubantu abafocus on bona. We are saying all the age groups need to be focused to bakwazi ukusizakala. Kufana nalento le eka 8 to 20. Okay, we put this way. 80 to 20. Lento yama foreign nationalism. Asinanxa nabafuthi abaqhamuka ngabantu. But siqala ukuba nenkinga if the foreign nationalists bese kuba wona anikezwa i-priority. Even umsebenzi ongadingi special skill. Sithi ke for instance uweda what special skills do you need? Asikho. Sithi ke uma uvula i-restaurant oweda uma ufuna 10 abawu 8 ababethu la eSouth Africa. So ungabuka ke mhlambe one futhi nakhona special skill ngoba bonke oweda fanele baqashwe nje la eSouth Africa. Amanye ama skills okumele siyowacela uma ukuthi asinawo ukuthi futhi that person umsebenzi wakhe omkhulu ukuni capacitator the South Africans abanika skill bakwazi ukusebenza kahle uma ukuthi skill esingenazo thina. Ilokho esingaku-encourage kakhulu ezo IFP. Mhlonishwa asibonga kakhulu sithokoza isikhathi sakho nje wasepasana. Ngithokoza kakhulu kunina nonke bafowethu all over. We encouraging everybody ukuthi baye bovota mhla ka-29, encouraging everybody mina nawe nathi sonke sibabhalise omkhulu nogogo for ama-special vote ngoba ukuhamba kwabo bayovota sekunama-challenges. Let us take care of our